Lamuhla njengoba kuyi-Workers' Day sibonga tatisebenti kanye nemisebenzi yato letiyendawo ekutfutfukiseni umnotfo walelive lapha eNingizimu Afrika. Kubalulekile-ke ukuthi silibongate lolu suku mlaleli ngoba lenta ukuthi igeneration yamanje yati kubaluleka kwemisebenzi leyehlukile kanti futhi kwangathi tinkampani tingabamba tinkhulumo noma ema-conference lapho letifundzisa khona ngemisebenzi ngekwehlukana kwayo. Mina angisiboni isidingo sokuthi celebrate usuku lwanamhlanje ngoba nje esimanje i-rate of unemployed youth isigcwele si-youth asisebenzi, so angiboni ukubaluleka ukuthi silo-celebrate usuku lwanamhlanje nje. Akukho nje into ehamba kahle, bonke nje akuhambi ngendlela e-right. Kusekhona kakhulu ukubaluleka kwalolu suku olugujwa namhlanje lwabasebenzi ngoba kunomlando othile osikhombisa wona wabasebenzi. Nakuba-ke sazi abasebenzi abaningi akusekho ukukhululeka ngoba baqashwe ngama-labor block, abasenazo imfanelo funa bayithola noma umsebenzi siphuma emsebenzini ngenxa yokuthi ama-agent asiqashile. Yenye into leyo safuneke ithi ukulungiswa uma kuhlangana ngalolu suku ixoxe ukuthi lama-labor block asiqashile aqedwa kanjani. Ukhona ubhiyozo lolu suku uba ngaba i-union zabasebenzi bezingalali ngangubenye norhulumente khona ngoku okhosathu aba hayi asibazi noba yintoni umsebenzi wabo. Kwawusukela kusekhona ezankukhu zakuqala ovavi noSidumo Dlamini. Mna ndiboni kakuhle ayikho nje into esinoyithetha, i-labor blockers nazo zisekhona. Akufanelekanga ukuba olusuku luyabhiyozelwa kuba kusekho abasebenzi abaxhatshazwayo ngokusetyenziswa kwiimeko ezinganyamezelekiyo berholiswa imivuzo ephansi, kusadilizwa abasebenzi ngobuninzi kweli loMzantsi Afrika ngenxa yabaqeshi abanyolukele iprofit. Kubalulekile ukuthi lugujwe losuku lwabasebenzi kodwa akube usuku lapho kuzothulwa khona izinto ezizokwenza impilo yabasebenzi ibe ngcono.